imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama ekamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama ekamelweni. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babo wesizwe babo jabulile ufana umuhle nje ekhehlelo nomzulu amancengezi inyanga ezithandayo iphuma ebonakala ngomkhaba. Madoda uyazi umkhaba wenziwa yini? Wenziwa unkosikazi usuke kuphethe kahle, simple as that. Awenzi ukuthi unebusiness awenzi ukuthi kodwa nje lonke nje umama usuke kuphethe kahle uma usuhamba uhambe kahle. That is very important or understand. La bantu abadivorcele iyonto abayikhumbula kakhulu lezo ukuthi when I was at home my wife should say uhambe kahle because she's trusting on you ngayo yonke indlela. Today I've got a topic ethi Phuma EJELE. Phuma EJELE. Lana asithi abantu abeqa. Siprova ipower and authority yomuthi. We have done all your programs ejele. Angeke ngisho nalento lena. Asingakhuluma into esingayazi. Awukwazi uvusena uphuma ejele ama program ungawenzanga. Unless wenze appeal. Usuwenzile wonke ama program asejele. Kodwa still futhi abantu oboshwe nabo sebaphuma. Kodwa wena kuphumeki. Mina nguBabu Dokotela ngithatha iqanda lento yabo. Ngifuna iqanda elimhlophe ufikile omunye ngizomkhipha osekwenele amajela kwaZulu-Natal ngathi udadwa bahamba ngithengela iqanda elimhlophe mengalithola elimhlophe ahamba uthatha elizalelwe inkukhu njengaleli ezalelwe inkukhu asekhaya hayi ulamthuthu mase lento lena mase siyayikhulumisa lento sithi kusukela namhlanje njengoba sivula lo mgodi lona sivulela ukuthi usibantwana akaphume mase siyalibhoboza la ngaphezulu sichofoza tiny mase sivuthuzela lo muthi lapha sithi sithi usibanibani njengamanje wazivula lo mgodi sivula ukuthi usibanibani ukuthi akaphumi sithi phuma ke sibanibani njengoba kuphuma ichwane lenkukhu eqandeni siyayithatha lento le sihamba nayo siyala ngeke ngikwazi ukusho khona mase sifike siyahamba mase siyayigqiba mase sithi uma olibola leqanda sithi usibanibani akabe seyaphuma bonke ubufakazi obubukhona obumbophile sithi siyabolisa manje mase siyagqiba mase shima lemhlophe kuzophuma cha kazophuma into esesizoyenza ke manje ke sesizothatha iskipa sakhe la ngezothi ngithini sothatha iskipa sakhe sisifake umuthi leskipa lesimese sishaya ifindo lo muthi unecena phakathi icena libaleka kakhulu neminye imithi sesizobe sesimgezela amacala akhe awenzile ethongeni akuyiwona athatha amzamfaka ejele ngoba ukungena kwakhe ejele kunakale lapha ya emsamo sesithatha ke umuthi ke manje sesizogovuza njengoba kade uphehlela amanzi amnyama ukuthi ngene ejele sesiyakuphehlela amanzi amhlophe ke manje kuphehlela amanzi amhlophe ukuthi yonke into oyenzile ethongeni ezela kufaka lapha namhlanje siyakhipha sikuphehlele mesiqede lapho siyithatha lento soyichitha ngaphandle mekuphela isikhathi mase ke iskipa sakho ngisidabula kabili sizophehla sisale kumina ngoba ngenyanga sengithatha ke ujakalasi nalemithi u2 ngithatha inyama kajakalasi nethambo ngifaka ileskipa sakho mase ngifaka nalokho mase ngiyayiphehla lento ngiyiphehla lana sengiphehlela ukukhipha ke ejele ngiyaphehla ngithi njengamanje usibanibani ukuthi mase ngiyithatha lento ngoyichitha phezulu kwethuna lo muntu engamazi angeke lo muntu angaphumi liyabona iqanda lapha ya within 3 days mina sengibuye kophahla lapha ethuneni ngachitha lapha ethuneni sengizosala nomuthi engizobeka lesandleni lo muthi ke uhloniphe lo muthi ufaka intuma uyazi intuma yenzani intuma uthatha intuma uthathe nalomuthi uma ukuthi lo muntu akadubule ufaka imithi u2 nentuma kuphela uma usuyochitha lapha emgaqweni endleleni meke zeqe imoto zakhe njengoba egade zizongena inhlamvu kuyena intuma ke leyo intuma ke yona ngiyifaka la mase ngifaka nalemi imithi u2 Mase ngithi ngena endlini ngaphakathi umusuma kanje umusu uyambeza ukuthi ngithi sibanibani ngiyakhipa manje ejele ngithoka into ebophile ngithi ayikhiphe umusu
ungaphakathi endlini uphinde futhi ucaphe nomunye wephambi komnyaka uthi ngithi sibanwa namhlanje ngiyakhipha imini uma wengane zakho uphinde futhi usungaphandle uthi ngithi sibanwa ngithi phuma ejele uzokhulisa ingane nami umkhafule ngaphandle uyenza lento for 3 days emva lokungasathinti lutho hlale phansi uzofonela uyena awuzofonela uyena mkhulu uzothi uphuphe kade esekhaya kodwa hayi la uzothi uphuphe kade esemakhaya uthi awo ungamtsheli khona into obuyenza uthi awo athi yazi angiyazi into isho ukuthini ngiphuphe ngathi ngihamba nosibani kodwa ngathi ngiyabheka ukuthi ngoba ngigcine ngiboshiwe nje athi awu uzophumile kusuke kuyilumbo ke lelo suke silakha lokukhipha kumuntu ejele thina ke mesikhipha umuntu ejele we don't condemn a person ukuthi wenzeni sithi thina wena umuntu ufuna ukuphuma kusho uyasibona isidingo sokuphuma indeed icala lakho lenzile abantu oboshwe nabo sebephumile pho wena yini lekuhlalisile ngalondlela ke sithi phuma ngoba omunye izibopho zabathakathi izibopho nje zabathakathi kuthiwa nje mase seboshiwe hamba nontshontsha into yakhe mase beyintshontshile into kunomuthi abawufakayo umumbe endlela esimanga ubolele ejele bebefaka lo yamuthi angifuni ukukhuluma mase bawuthatha bawugqiba esidulweni ibhlungu into ezobathakathi kunina bawuthathe bawugqiba esidulweni hayi ngeke mkhulu topic namhlanje ithi phuma ejele I want you out but you must be prepared to pay because i-offer sebeyithathile ngithe ngifuna ukhipha umuntu wayethe ejele lo baba lona ngiyamkhipha lo osejele angilanda ukuthi wenzeni uyena kuphela engithe ngifuna wenza i-demonstration ngaye futhi angifuna ezongenza inyoni mina azohlala to testify ngikhathele iru yabo khathele nje 2-1 angifuna nganikwa i-offer omunye baba wathi manje Babu Dokotela wafuna ama-actor lapho kathi ama-actor kanjani uthi abantu abazotestify ngithi yabona baba indawo ngomsangana ngizwani nawo mina msangano nje ngizwani nje nawo angifuni umuntu ozohlala athi uzotestify angifuni ukuthi ukufonela i-call center yami uthi testify ungangimosheli isikhathi testify about God ukuthi usaphila wena kodwa abanye bafile that's a testimony that esidinga uthini i-testimony ethi through God ngisaphila is a miracle on its own abanye bafile i-COVID wena usaphila yona testimony ezifuna enye testimony msangano ungatestify topic namhlanje iphuma ejele your time is now ukuthi uphume ejele siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze i-black stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni nge-black stick madoda ungathembela kwi-black stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele i-black stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni